Lesigeza indaba ze-1 KZN TV ufundelo wasamukeliso kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli nazi-ke ihamba phambili osukwini namhlanje besibhekwe kakhulu isinqumo kwelikamagaqa kukhunjulwe undunankulu weLembe kanti welikaMthaniya kwisivumelwano ne-Eastern Cape. Umsolo oyedwa kwabana abasolwa ngokubulalwa ishosho se-ANC uSindiso Magaqa uceleke inkantolo kuba ke amgwebo uDelika Tshele njengoba sekucacile ngabasolwa abahlanganisa leli tulo. Usibusiso Ncengwa ubevele ke inkantolo ephakeme eMgungundlovu ezolalela isigwebo okulandeleka ukuzivumela kwakhe ukudubula uMagaqa owagcina ke shonele esibhedlela ngomandulo ka-2017. Izinhlangothi zombili umbuso kanye nommeli kaMsolwa zenze izethulo zokuthi inkantolo ephakeme eMgungundlovu kumele imgwebe phezulu kwaziphi izizathu. Usibusiso Ncengwa ungumsolwa wesine ecaleni lokudutshula kubulawe uSindiso Magaqa. uSindiso yilowo wabe engunobhala jikelele ophiko lwentsha lwe-ANC kuzwelonke. Umbuso ufunde istatimende esibhalwe ukwazi Mshengu ohlangothini lwe-ANC. His killing or assassination left a deep scar within the ANC. Not only did the ANC lose one of the most trusted comrades and a servant of the people, his demise resulted in deep tension within the ANC. As comrades started to suspect each other, the ANC public image was being damaged as it appears as an organization that is discovering itself. Ummeli kaMsolwa uthi ANC kumele ngabe yaya koxolisa emzini bakwaMagaqa njengoba uNcengwa eveze ukuthi itulo lalisungule ngawo amalungu enhlangano. Instigators are members of the ANC. Instead of the deponent here, Kwazi Mshengu, on behalf of the ANC, go to the Magaqa family, apologize because the instigators belong to the movement, to say, we are sorry, our members killed Sindiso Magaqa. So for them to come today here and say that the killing of Magaqa has caused some tension within the organization. What did they do after the killing of Magaqa? Because, as I indicated, the instigators are senior members of the ANC, and they were holding senior position in the Mzimkhulu municipality. Umengameli wophiko lwentsha le-ANC uthi khona abambethe ingubo eqanjini. I-ANC ayibulalanga uComrade Magaqa. uComrade Magaqa ulelwe igebengu nenkabi eziboshiwe. Akuna ANC on trial. What is on trial here is the people that killed Magaqa. Now I think it's a wrong statement made. We must agree that some of the statements must vumele self-criticism. Ukuthi kunabantu aba-associate ne-African National Congress abavelayo kuma-affidavit mentionwa ile ndoda ethene ephile guilty efunga by state weakness. Sithi like any other big organizations nathi sinazo inkinga zethu nabantu abasinfiltratile ababhiva ngathi ANC kanti igebengu. Mara ANC ezumbutho wa-1912 umbutho wabantu onakalela abantu akusombutho obulala abantu nama-members wayo. Icala lihlehlisiwe ukuze ijaji lizokhipha isinqumo kanjalo nesigwebo. Ezindabeni ze-1 KZN TV ngo-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Likhuluke iqhaza labanjwa engundunankulu weSilo uShaka ungomane kaMqomboli Mdletshe wasezisayini ngokomlando kwekaZulu waba ngundunankulu wokuqala ngaphansi kwengonyama uShaka. Inyosi yeSilo uBuzetsheni Mdletshe uthi ke kubalekile ukwenza isikhumbuzo ngoba sihlale njalo sibakhumbuza ngemvelaphi yabo. Ubumbano lwabadletshe likhumbuleke ilunga lawo elabe ilungundunankulu wokuqala weSilo uShaka ungomane kaMqomboli Mdletshe. Kulonyaka behlangana ke ishumi leminyaka neminyaka emine itshe lakhe lembolwa isile saboza uMdlokombane. Ngokombuso ngoba khona ubukhosi bakwaZulu obabulingana nobunye ubukhosi kodwa sekumbuso ubukhosi bakwaZulu wakhe wayilembe uyena ndunankulu wokuqala owaba undunankulu wombuso wezwe lakwaZulu. Mhlanje ke sikhumbula nje ishumi leminyaka neminyaka emibili itshe lakhe lembulwa ingonyama endala kanye nomntwana waphinda ngene ukuthi awu ake sizoyingaza nje asibone thina abadletshe ukuthi sisekhona. Lo mcimbi ubuhanjelwa ngamakhosi akwaMdletshe aqhamuka kulona lonke elakuleli okubalwa nesifundazwe eMpumalanga. Ongomane bathi lesi sikhumbuzo sibakhumbuza ke ngemvelaphi yabo. Ilanga leli libaleke kakhulu kithi abongomane kithi oMdletshe ngoba
kulisiza ukuthi sazi ukuthi kahle kahle sivela kuphi sibuya kuphi njengoba uNgomane sazi sonke ukuthi uNgomane kaMxombolo bekuyindunankulu indunankulu weLembe osuke naye kaMthethwa waze lana wamkhulisa wamfundisa konke nje so kubaleke kakhulu ukuthi simazi kakhulu ukuba ingxenye yalomcimbi ukuzobungaza usuku olukhulu kangaka sizokhumbula ukhokho wethu sizokhumbula sonke ukuthi igalelo eladlalwa ileli qhawe esize kulo nesingalo namhlanje ukhokho waMongomane laba lukhulu kakhulu ekubumbeni nasekuqiniseni ubukhosi bakwaZulu ubukhosi bakwaZulu buqine kangaka nje namhlanje nathi siyayiqhenya singabadletshe singabazukulu bakaNgomane ukuthi cha kukhulu nathi esakwenza kwabasemlandweni sasemdletsheni nabadletshe bazokhumbula iqhawe labo uNgomane owayiqhawe kakhulu bazokwenza usiko labo bakhulekile esizweni sakaSomopho ukuthi bacela ukuthi bekulolu suku kusukela ngolesihlanu ukuthi befike bezokwenza amasiko abo. Le ndawo eneliba likaNgomane iseSangoyana izothuthukiswa ibe indawo yezokuvakasha. Society sokuthi unyaka nonyaka sifuna ukuza la njengamagugu wethu size uma uvuma uNkulunkulu asihambisile ashare kahle senze nendawo ye-tourism si-create umsebenzi la kube nabantu abasebenzayo kube nendawo zokulala kube nendawo zokudla mabafikile sithengise lo iqhawe elalikhona ngesikhathi so senkosi uShaka. uNgomane Mdletshe kaMqomboli wakhula kwaMthethwa wazwaba undunankulu wobukhosi bakwaMthethwa ngaphansi kwenkosi uDingiswayo ekufikeni kweLembe kwaMthethwa inkosi uDingiswayo wayalela kuNgomane ukuba ke akhuliseke isilo uShaka. Inkosi uDingiswayo wabe sekhipha uNgomane ukuba ke hole iLembe ukuyothatha isihlalo sobukhosi kubo kwaZulu. Isilo uShaka waqo uNgomane ukuba ke bengundunankulu wokuqala kaZulu. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba iNkosenhle Mthembu eSangoyane. Umnyango wezemisebenzi omphakathi KwaZulu-Natal usayineke isivumelwano nehhovisi lomnyango ofanayo eWestern Cape ngenhloso kwabelana ngolwazi olungalekelela kulungise inkinga ukucekeleka phansi kwenqalasizinda. Le nqalasizinda ke ifana nezakhiwo, amabhloho nokunye ngenxa yezikhukhula nezinye izimo ezingalindelekile. Ochwepheshe ingqalasizinda esezingeni lokumelana nokuguquguquka kwesimo sezulu nokunye ngezinye zezinto ezizohlonyulwa yilezi ifundazwe ezimbili ngokusayina isivumelwano sokusebenzisana eminyangweni yomsebenzi yomphakathi. Both our provinces are being crippled by climate change. As we sit here, I know the Western Cape is being hammered by rain again. That is just going on and on and on. And I did inform Minister yesterday that on the 28th of February of this year, we received, by that time, all the rain we're supposed to get over the whole here in KwaZulu-Natal. So we're also facing a fast-changing climate, and both our provinces are seeing that damaging our infrastructure on ways that we never thought possible before. In KwaZulu-Natal, we've given our commitment to finding new ways of building, and finding better ways of building and becoming a climate-resilient province. The Western Cape is now on that same track. They've got the same mission. And instead of us both working in silos, us trying to find something here and they trying to do something there, we want to bring our professionals together and say, but let's find solutions together. I'm passionate about finding different building materials as well that's more environmentally friendly. And one thing I think we can offer is that from sugar, you can make sugarcrete that replaces concrete, and hempcrete that we made from hemp. Both those things grow very well in the province of KwaZulu-Natal. Ukuqhubeka nokwanda komonakalo odalwa ukuguquka kwesimo sezulu okulokhu kuqhubeke njalo nokugadla kulezi ifundazwe ezimbili yikho ke okholele kulesi sinqumo. Ungqongqoshe waseWestern Cape uthi ke zombili lezi ifundazwe zinenkinga yokuguga kwengqalasizinda nokunye. Both provinces have aging infrastructure. Both provinces are dealing with growing urbanization and its massive impact on our infrastructure. Both provinces are confronted with complex intergovernmental processes. And of course, there's the ever-present imperative, how do we do more with less as government?
So we both actually are confronted with the same challenges. Lokho kulindeleke ukuthi ke kuphinde kongele uhulumeni waKwaZulu-Natal imali njengoba kuzokhumbuleka ke ukuthi unomgomo wokuba ke wonke. Main thing is just that it will also bring a savings for us in some way, because there's some things that the Western Cape already does, and instead of us now trying to find ways to do it, we can just ask them how to do it, which will mean that we can deliver services quicker and cheaper. Same to them, we have some systems that they might be able to use. Part of this MOU is exchange of professionals. So let's say that we might not have a certain type of engineer that we need. Instead of going to a very expensive consultancy firm to do it, we will reach out to our sister department in the Western Cape who might have that expertise, and the other way around. So there will be some very real benefits to the people of KwaZulu-Natal and to the people of Western Cape in this MOU. Ezindabeni ze-1KZN TV kubika uNtom Khonamvubu ngiseThekwini. Uphiko lwabafundi oludlelana ndawonye ne-ANC SASCO ithi lifuna asule ngokusheshsha esikhundleni sokuba ke ungqongqoshe wezemfundo emazingeni aphakeme nobuhle Nkabane, ngoba ke ithi uyahluleka ukwenza umsebenzi wakhe kulomnyango. Lolu phiko lusho lokhu ke kwisithangami sabezindaba ebesibanjelwe eGoli. Ngesikhathi kuqhubeka lesi sithangami, lolu phiko lubeke uhlu lwezikhalazo zalo zamaphuzu ayisikhombisa kungqongqoshe. Bathi bafuna kubuyekezwe ukuqokwa kwebhodi laka-NSFAS nokwelula kwesikhathi sokufaka izicelo zaka-NSFAS. Laphinde laveza ukuthi ufuna kugxilwe kwiyunivesithi ukulwisana nodlame lokuhlukumeza ngokobulili nolubhekiswe kwabesifazane. We demand first the immediate rectification of the NSFAS board, the restarting of the SITA process appointments immediately. We demand that the payment of allowances by the end of recess, and that there be no exclusion of any students, be it financially, accommodation, and academic, especially first-year students, due to outstanding allowances. We demand accreditation of institutionally owned residences by NSFAS. We are taking lessons directly from what happened at Walter Sisulu, and we're calling for the justice of Sisonke. We demand the beginning of the public process on the amendment of the Higher Education Act. We demand the write-off of the student debt now. We demand the extension of NFAS applications so that they can increase the reach to rural and township areas. We demand that the rape and GBV crisis centers must be established on all campuses in our institutions of higher learning. ISASCO ithungabane akalandelanga imigodi efanele kade kuqokwa ibhodi laka-NSFAS. The minister has failed in her duty relating to the appointment of the NSFAS board, whereas the NSFAS Act, Section A5 of 1999, clearly indicates that out of the 13 members appointed by the minister, 3 are designated to be nominated by national organizations representing students. And that to this extent that we declare that that board is illegal, considering that its appointment has been flawed throughout. As of today, the board of NSFAS is taking critical decisions, but it has been appointed illegally. As you would know that its initial appointment had about 12 people who did not come from the section of the students. As it is stated in the higher education in the NSFAS Act that there must be 3 reps that are nominated by national organizations representing students. Kumanje kunabafundi abasebhekene nezinkinga zokungakhokhelwa kwe-NSFAS imali zokudla kanye nezindawo zokuhlala. Lolu phiko luthi lufuna abafundi bakhokhelwe ngokusheshsha, ikakhulukazi laba abathintekile abenza unyaka wokuqala ema-university nasezikhungweni zokuqeqeshelwa kwamakhono. SASCO is calling for the immediate funding of all students affected by the university TVET application mismatch. We have instructed all SRC to create a database of students that are victims of this evil and heartless exclusion. Ngutebo Khosibisi, wezindaba se-1KZN TV, ku-Channel 261. Asike sithishelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Sikwamukele mbukeli usabukele zona ke indaba ze-1KZN TV. Sikhumbuza ihlokwana kuyizona ehamba phambili osona namhlanje.
Besibhekwe kakhulu isinqumo kwelikamagaqa kukhunjulwe undunankulu weLembe kanti welikaMthaniya kwisivumelwano neEastern Cape. Bazwakaliseke ukukhathazeka bebengabasebenzi benkampani yonogadi iMabotwana Security eNewcastle enhla nelikaMthaniya lokhu kuza ngemva kokungakhokhelwa ngendlela efanele nokunqanyulelwa umsebenzi ngaphandle kokwaziswa. Laba bathi-ke babesebenzela esibhedlela iMatateni nokuyilapho bebone sekungena enye inkampani yonogada kepha-ke bengazange bezithole izincazelo kumasipala nakuyo-ke inkampani. Bafuna izimpendulo ababengabasebenzi kwinkampani yonogadi amabotwana ebigade izindawo zakwamasipala eMatateni kanye nasosizweni. uSemdube uthi le nkampani ihambe ngaphandle kokubaholela. Ngisebenzela inkampani kuthiwa Mabotwana. Bese isebenzele ndeni yahamba ngomhla ngoMeyi. Then inkampani le ishiye ingasiholelile yathatha zonke izinto ehamba nazo. So singabasebenzi ngakho namhlanje sifuna ukuzwakalisa lokho ukuthi ke sisenkingeni yokuthi manje kusukela nje zonke le nyanga asikhokhile ikweletu maloma sibakhokhelile, so besicela usizo kunoma ngabe ubani ongahlasisa. Mina ke ngomsebenzi wakhona bengumsebenzi wakhona eMabotwana nami njenge security office. Yafike yasikhipha kwangena inkampani abathi iyinhloli esingayazi ukuthi iqhamukapha, zange sinikwe notice, asinikwanga lutho, even amaphepha UIF asinikwanga lutho. Abaqashi bethu asibazi nokuthi bangobani. Kodwa sezizwile ukuthi omunye wabo umphathi wenkampani uSimon Malaji, umphathi wesikhukhuni, so siyamangala ukuthi akasicabangeli ngani kangaka. Besicela ukuthi ke umphakathi waseNewcastle kwazi lokho ukuthi sesinenkinga ukuthi okungenana ama-companies engawona waseNewcastle sicela ukuthi angabasathatha ngoba ekugcineni sisala sinenkinga singazi ukuthi siphelela kuphi. So besicela ke futhi kanye nomeya ngoba sihambisile ke incwadi kumeya siyothula ikhalo zethu, akakabuyi ke nempendulo, silindiswe o2 weeks kuthiwa uMM akekho selifini. Kanti omunye wabasebenzi uthi kwanqamula inkontileka yabo ngaphandle kokuba baziswe. Ngisebenza kwikhampani Amabuso Security Solution ekade kuyikhampani ekade siphethe kahle for 3 years sise under yona, kwase kungena iAmabuso Azaniya. Lo company leyo yasayinisa ama-code of conduct. Sicela ukuthi uyase iphele i-contract without i-notice. Kuyi-unfair dismissal nje ngoba kwathina ikhampani yethu ekade siphethe kahle ayikaze ize ibe nenkinga. Sivele nabo sesathola ukuthi emasayithini sesiyaphuma sesiyakhishwa emasayithini sesikhishwa yenye ikhampani ekade ifikele. Ubulungiswa sicela uBabdube umasipala asenzele ubulungiswa, asenzele ikhansela lethu lisenzele phansi siNewcastle. La eNewcastle kwenziwa yonke into okufanele abacabanga ukuthi bayenze. Into esicela yasilwi asinalutho, kepha esicelayo sicela ukubuyisela emsebenzini ngoba laba bantu ababafakile bathatha nje abantu abangenamasira abangazi lutho ngesecurity. Thina sicela ubulungiswa sibuyele emsebenzi wethu, yilokho nje sicelayo. Khona manjalo umasipala eNewcastle uthi babe nayo inkontileka nalenkampani ephele ngenyanga kaMeyi, baphinde baqinisekisa ukuba bayikhokhela lenkampani ngaphambi kokuphela kwenkontileka. Emva kwemizamo yokuxhumana nabalenkampani abatholakalanga ukuba bephendule ngalolu daba kuze kwashaya isikhathi sokubika emoyeni. Kubika uThobeka Dladla ezindabeni ze1 KZN TV ngiseNewcastle. Kuqoshiswe ngobugebengu obudlangile emfekayo eMtubatuba enyakatho nesifundazwe ngesikhathi-ke kunemidlalo ebizwa nge-Ino Tournament. Umphakathi wakule ndawo buphume ngobuningi bawo ukuzothamela le midlalo enkundleni ezemidlalo ethuthuka. Umphakathi wasemfekayi eMtubatuba enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal ubhekene nesihlava okanye ubugebengu obudlangile nesihlava sokubulawa kwabantu. Kumqhudelwano webhola obizwa nge-Ino Tournament waminyaka yonke, umphakathi ubonakala uphuma ngobuningi bawo kanti amaphoyisa kwaMsane ayituse kakhulu emidlalo ekunciphiseni ubugebengu kule ndawo. Unobugebengu omngaka nje obula imfekayo. Ngicabanga ukuthi ukuba khona kwethu phakathi kwabantu ikhona lokho kubalekile ngoba abantu bayawadinga amaphoyisa abeseduzane nabo. So ngicabanga ukuthi lokho esikwenzule lapha ukuthi simenywe kule midlalo into esincoma nathi kakhulu ukuze kuba kusondeza kakhulu emphakathini. Ngaphandle kwemidlalo kanjalo nomama abadayisayo baveza ukuthi bayahlomula kakhulu ngokuba khona kwalemidlalo. Sibonga kakhulu ngalama tournament abakhona lana, ayasilekelela kakhulu singomama abadayisayo. Siyajabula kakhulu, siyababona abantwana bajabule, nathi siwumphakathi siyajabula kakhulu, ukusithozisa kakhulu sibona iyouth iqoqekile. Umgqugquzeli walemidlalo
uthi bafisa intsha ingangeni kwizinto ezibhedayo ezinjengesidakamizwa kodwa igxile kwezemidlalo. Ukuhlela imidlalo njengale uqhuquzela intsha yakithi ekutheni ingagxili eyintweni njengophuzo oludakayo kanjalo nedakamizwa. So ngiyenze ke unyaka nonyaka ngenhloso ukuthi ngibaqoqe bayazi makusuke kulezi sikhathi sonyaka njengoJuni la sesihlangana khona ngoba ubona inkundla igcwele abantu bezojabula kanye nathi. Lo gijima kuyiqembu Richards Bay FC nodabuka kuyo kule ndawo yaseMtubatuba ulindo kuhle siphuzo sikhali uncome kakhulu lo mqhudelwano. Ngicabanga ukuthi le midlalo kanje imidlalo besingajwayele ukuba nayo la endaweni zangakithi but nje ngiyayibona iyakhula unyaka nonyaka ngicabanga ukuthi izobasiza kakhulu laba abanye abakhulu emva kwethu ngoba thina siwatholanga amathuba ama-tournament akanje. So ngicabanga ukuthi bona banenhlahla yokuthi kube khona abantu abafana no Eno abakwazi ukuthi bahlele izinto ezikanje. Ngicabanga ukuthi ngoba sibona nje la sihlangene abantu baningi so kuningi abebengakwenza but njengoba sebehlangene besendaweni eyodwa ngicabanga ukuthi kubaphephisile lokho kubasavile naseyintweni eziningi. Kule midlalo bekudlalwa ibhola lezinyawo kanjalo nelomnqakuswano. Ezindabeni ze-KZN TV kubikuthi abantu maphumulo emfekayi eMtubatuba. Kubhungwe ngamasa ngalekelela ukulwisana nokwentuleka kwamathuba omsebenzi nokuthuthukisa osomabhizinisi abasafofusa kwinkundla yokucobelelana ngolwazi lwemisebenzi ebihlelelwe inhlangano engenzi inzuzo iLinda Legacy Foundation. Le nkundla ibibanjelwe keBethani Community Hall ePort Shepstone ogwinini likaMthaniya. Ukuntuleka kwamathuba omsebenzi emkhakheni eyahlukene nokubona intsha iduve emakhaya kungezinye zezizathu ezenza inhlangano engenzi inzuzo iLinda Legacy Foundation yasingatha inkundla yokucobelelana ngolwazi lwezemisebenzi kumphakathi waseBethani ePort Shepstone ogwini nelikaMthaniya. Isiqubulo salenkundla besiqhakambisa ukubaleka kokuzikhandela amathuba kulabo ababheka imisebenzi. Le program yanamhlanje ibaleke kakhulu kumuntu omusha ohlele ekhaya bese lahlela ithemba. Umphakathi wethu awuzukuthuthuka if abantu abasha bengasebenzi ngoba ibona bayikusasa. So wonke umuntu sithonga obengasebenzi namhlanje sinethuba ukuthi sesibalethile ke abantu abaqashanayo akakwazi ukuinteract nabo mhlawumbe ayithole internship. Obengakayi kofunda akayofunda into erelevant namanje ukuze angayi kofunda kodwa ebuye angasebenzi. Omunye uzothi yebo anginayo imali yokufunda but ngiyafisa uqala ibusiness angazi kanjani without funding. uNetbank ke that's where they come in abashilo ukuthi they've partnered with us, let us monetize lento ekhona. Mengabe ekhaya kunazi izinkukhu ziyawaleya amaqanda, thatha iqanda ukwazi ukulimonetize ukwazi ukulidayisa wenze iprofit wenze impilo yakho ibe ngcono uthuthuke umphakathi wethu. Nobuholi bendawo buzwakalise ukujabula ngaleli gxathu elizolekelela inqwaba yentsha entulayo ulwazi. Siyakujabulela ke lokhu sikandwalane ukufika kwezinto ezifana nalezi emphakathini. Nabanye abaningi ababenyiwe njengoNetbank nabako disaster abamenyiwe ukuthi abeze la kulolu suku lwanamhlanje. Ngaleyo ndlela ke siyafisa futhi ukuthi usizo lwabo intsha ikwazi ukulithatha ilisebenzise ngoba ilona lizokwenza ukuthi babe namathuba amahle esikhathini esizayo. Ngaloko ke siyabonga kakhulu sumphakathi waseBethani nokuthi lo hlelo lwenzele la esigodini saseBethani. Siyakubonga kakhulu lokho futhi siyakujabulela kakhulu. Nenkosi yesizwe yazithanda izinto ezifana nalezi nokuthuthukiswa komphakathi. Ezindabeni ze-KZN TV kubika uSiphamandla Gumede eRichards Bay. Siphinde futhi seyitolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Siphinde ke sikwamukele mbukelo usabukele zona indaba ze1KZN TV sikhumbuza ihloko bekuyizona behamba phambili osukwini namhlanje. Besibhekwe kakhulu isinqumo kwelikaMagaqa kukhunjulwe undunankulu weLembe kanti welikaMthaniya kwisivumelwano neEastern Cape. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Randi la kuleli lu 17.73 cent maqhathiswa nedola laseMelika libu 24.34 cent maqhathiswa nopondo waseBritain libu 20.82 cent maqhathiswa neeuro igolide lona libu $3,294.82 cent ounce olongahluzwe wona u$67.77 cents umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo.
Kungapheli nesikhathi esingengakanani kehlukene inhloko nesixhande phakathi kweqembu leDurban City kanye noSimodladla usesitholeleke ikhaya elisha. Lokhu kulandela ukuthi ke iqembu loSuthu Mabheshankone ezigankotheni amaZulu FC esengeze ngaye kuyithimba labaqeqeshi elihola ngoAthazwane. uDladla uza kuba ke liphini likazwane ujoin uSuthu nje kulandela ukwehlukana kwakhe neCity emva kokuba ke kungabanga khona ukuvumelana ngenkontileka entsha nezikhulu zeqembu. Nasisimo sezulu sakusasa singalendeleka. Bukeli siyaguqa besikuphathele zona usuku namhlanje nawe sohlangana kusasa futhi ngasisikhathi esifanayo msale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.